kulona phela kweshumela pastor lokuphaza amaphupho. Number is how we member. Nomeke yakhona ku channel. We do have members. Kodwa singakujabulela ukuthi abantu abafuna ukubuza kithi kuba abantu abama-member noma abantu abanikelayo. Abantu ke bayakhonzela ukubuza kodwa bakhonzile futhi ukunikela okuyinto embi. Yabo? So inamba isensa ngoba uyanikela noma uyacontributa phela noma uyi-member. So ngo-9 lapho awungasambi. Always umfazwe sawubona phasa ngethemba uyaphila ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini ukupha udokotela sithi ke ngikhulelwe. She dreamt of a doctor telling her that she is pregnant. Naku ke singakusho uphupha kuthiwa ukhulelwe utshelwa udokotela. Udokotela ngabe ingilosi ngabe sidalwa. So one ngokuqondileke uma uphupha udokotela kungaba uphawu oluhle uma ekutshela ukuthi ukhulelwe. Ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka nje uyafisa ukuthi ukhulelwe ngempela ngenxa yokuthi ufisa ukuba nengane yakho. Abanye ke baye bephuphe ngoba vele kuyisifiso sakho esenhlizweni yakho ukuthi enjani yakhulelwe. Eloke zama luyazama. So uSamuel lokuqala chapter 1 verse 11 wenza isethembiso wathi ke Jehova sebakuthi ubheke nokubheka ukuhlupheka kwencekukazi yakho ungikhumbule ungakhohlwa incekukazi yakho unike incekukazi yakho umntwana wesilisa. So akesibhekane namathumi kwesinye isikhathi uma uphupha udokotela kungaba yilona uphawu oluhle uma ekutshela ukuthi ukhulelwe ngoba lokho ngasho ukuthi kungenzeka isidalwa noma ingilosi kaNkulunkulu kanti izokuqinisekisa ukuthi ukhulelwe okanye uzokhulelwa maduze. Abehluleli 13 verse 7 kepha wathi kimi bheka uyakukhulelwa uzale indodana. Kanti ngokaLuka 1 verse 31 bheka uza kukhulelwa. 3 ngokwesintu uma kungenzeka uphuphe udokotela kungaba uphawu oluhlume ekutshela ukuthi ukhulelwe. Lokho kusho ukuthi kungenzeka lokho kusho ukuthi ke ukhulelwe ngokukamoya futhi kudingeka ubelethiswe abelaphi abanamandla nesiphiwo sokubelethisa imimoya noma ngokukamoya. Ngoba omunye umuntu uyeke uthola ukuthi ngoba kuthi ukhulelwe mhlawumbe kungenzeka unengane yashonela ngaphakathi yaphuphuma noma kuyashonela nje ngaphakathi esini sokudinga ukuthi kube nokubelethiswa ngokosiko lwakhona noma ke ukhishwe lo moya ongaphakathi noma ke ukhulelwe nje ngokukamoya ngoba abanye abantu keze yakhulelwe ngokukamoya kodwa bese idinga ke abantu abazombelethisa noma ngahamba ke bafundisa. Number 4 ngiyenzeka uma uphupha ukuthi kuba uphawu oluhluma ekutshela ukuthi ukhulelwe lokho ngabuye kuveza ukuthi ngenzeka sekuseduze ukuthi kufezeke inhlelo okanye ifiso zakho uphinde uphumelele uthole umvuzo omkhulu ukusikhandla kwakho. uLuka 1 verse 45 ubusisiwe okholwayo ngokuba ke kuza kuba khona ukufezeka kwalokho akutshelwa. Siyabonga.